Bongani and Stay in the Morning. So listen, as I said, Tegwini is probably brought to you by Umaspala waseThekwini. It happens every single Thursday around 20 past la Vuma 103 FM. And on the line, we've got uKhansela uNkosenhle Madlala, who is a chairperson of governance and human capital. Masukubingelelo hlelweni Khansela. Unjani namhlanje? Nginibingelele studio ngibingelele nabalaleli kuyona indawo. Siyezwa namhlanje ukuthi usuku lokugcina lengqungquthela lenkulukazi iAfrica Travel indaba ngamafu nje mhlambe sicela usichazele ukuthi uyibona ihamba kanjani? Ihamba kahle kakhulu ingqungquthela. Nako nje sibonile ikwaze nokuthi iaddress umongameli wezwe ubaba uRamaphosa ofike wasincoma kakhulu njengeTheku ukuthi siyaqhubeka nokwakha ingqalasizinda ye-tourism ukuze sikwazi ukuheha ivakashi. Siyathemba ukuthi nalabantu abawu-11,000 abebekade behambele le ngqungquthela abaqhamuka kona wonke amazwe omhlaba bazokwazi ukuthi bahambe namagama amahle basibeke kahle bazwe nabo babe amanxusa edolobha laseThekwini. Usijabulisa kakhulu-ke ukuthi nosomabhizinisi abancane bakwazi ukuthi bahlomule kulolu hlelo bakha nobudlelwano obuhle futhi nosomabhizinisi abakhulu bakwazi ukuthi ba network ba create ama opportunities ukuthi bakwazi ukuthi bakhangise imikhiqizo yabo emazweni ngamazwe. Akhona ke namathuba emisebenzi adalekile njengoba amahotela ethu begcwele phama futhi okunye kusijabulise kakhulu ukuthi sikwazile ukuthi siwumkhandlu weTheku sithole nezinsiza kusebenza esiyithole kwi-Tourism Business Council of South Africa. Insiza sebenza ke izolekela kakhulu amaphoyisa ethu edolobha ukuthi akwazi ukuthi avikele i-coastline nje yonke kusukela uThongathi kuze kuyofika eMkhomasi. Kusijabulisa kakhulu ibe impumelelo kakhulu lo ezinye indaba ezimnandi sizwile ukuthi la KwaZulu Natal isona sodwa sifundazwe sikwazi ukuthi sidala amathuba omsebenzi amaningi kule kota yokuqala enyakeni kuka-2026. Mhlawumbe nje Khansela ungathini ukuphawula kwakho ngalokho esikuzwile kumnandi kangaka? Indaba ejabulisa kakhulu lezi kwazise ukuthi sibo sezemisebenzi ezweni siyantuleka kakhulu. Kuyinkomba ke ecacile ukuthi osomabhizinisi bayaqhubeka basithemba isifundazwe saKwaZulu Natal. Lokhu ke kuqhakambisa uqhamuke kucwaningo lwenziwe i-Statistics South Africa ukuthi amathuba emisebenzi anyukile. Njengoba ke iTheku kuyona yodwa imetro kulesi sifundazwe saKwaZulu Natal asingabazi ukuthi amaningi alamathuba akwazi ukunyusa isifundazwe aqhamuka khona eThekwini. Njengomasipala ke sisebenza kanzima ukudala isimo esivumelana nokuthi osomabhizinisi bakhule bathi ngokuthi sikwazi ukuthi sithuthukise ingqalasizinda siqhamuke nezinhlelo zokuheha abatshali izimali abakhulu. ezaseThekwini is proudly brought to you by eThekwini Municipality. Yenzeka la kuVuma 103 FM every single Thursday at about 20 past 3. And on the line, we've got uNkosenhle Madlala, chairperson of governance and human capital. Madlala, njengoba sesigoqa nje, sibonile ukuthi nike naba nomhlangano namakhosi ngesonto edlule, niwethulela inhlelo zentuthuko. Mhlawumbe nje awusichazele kabanzi ukuthi kuhambe kanjani. Siyabonga kakhulu sikwazile ukuthi sibe nomhlangano namandaba ezitha abakhele iTheku behola usihlalo wabo inkosi yakaXimba inkosi uMlaba. Besifisa ke ukuthi besithula isabelo zimali sireporta ngosesikwenzile endaweni zamakhosi futhi ke sisho na ukuthi siplanele kule budget entsha esizoyenza endaweni zamakhosi. Lokhu ke siqinisekisa ukuthi endaweni eziningi zamakhosi zikhona inhlelo zezindlu. Uzobona nje ukuthi kade siyothula ubaba umeya kade yothula uhlelo lapha kwanyuswa kwi-project ebizwa ngokuthi iqiniselani manyuso housing project la khona bethula khona izindlu eseyiphelile futhi yaqhubeka nakwamanye ama-project ke izindlu aqhubekayo endaweni zamakhosi kwazise ukuthi lapha endaweni yaKwaNgcolosi ikwaXimba isemangangeni isemaPhephetheni isemaqadini isemolweni nasetsheni ebunyama akhona ama-housing projects akhona. Lokhu ke sikwenza ngenhloso yokuthi sisebenzisane namakhosi ukubuyisa isithunzi sabantu endaweni zabo. Siphinde sathula nezinye ke inhlelo zokwakhiwa kwemigwaqo ikakhulukazi le sizoyishintsha ukuthi isuke kube nibhuqu ibe yitiyela. Saphinde futhi sathula nemali engango-90 million rands yokulungisa ke le esingakabi nayo imali yokuyenza ukuthi itiyela ebhuqu kodwa ukuthi
igcwale siyenza ukuthi kwazi ukuthi kuhambeke kuyona. Lokhu ke sikwenza ngoba kubaluleke kakhulu ukuthi kungene ke endaweni ama-ambulance, iy'moto zamanzi nayo yonke into ikwazi ukuthi ingene iphume ey'ndaweni zamakhosi. Siphinde futhi lapha endaweni yasemolweni sathula i-project ebizwa ngokuthi yokulungisa uFennon Road owawulimala ngesikhathi ke seyinhlekelele zeyikhukhula. Sifaka imali enga-100 million ekulungiseni lo mgwaqo ozosiza kakhulu ukuthi ingaphinde sibe khona isigameko sokuthi mangabe kuneyikhukhula kutholakala kulahleka imphefumulo. Sizophinda futhi sibusane namakhosi odabeni lengqalasizinda yamanzi kakhulukazi ey'ndaweni ey'fana nakoMfume, koZwelibovu, Ngonyameni nakusemaPhephetheni la amanzi abuke engathi asantuleka khona. Futhi zikhona-ke nezinhlelo zolimi esayithulayo kulo mhlangano la khona sasazisa khona ondabezisa ukuthi siyakwazi ukuthi mekukhona abalimayo esizweni sifike sibabiyele leyo ndawo eseyi-identifyiwe, sifake amathanga amanzi sikwazi sibafakele icontainer ezofaka amathuluzi abo bakwazi ukuthi balime baxoshe indlala. Base be-right kakhulu sibadlulisele kolunye uhlelo labe bakhona osomabhizinisi okuphelele. Indaba ethokozisayo ke lezi ngoba kusho ukuthi itheke sifuna ukuthuthukisa ndawo zonke. Siyabonga. On the line uNkosenhle Madlala, Chairperson of Governance and Human Capital. Siyasibonga isikhathi sakho namhlanje. Siyabonga kakhulu nibe nosuku oluhle.